ntambama ebusuku egameni lika Jesu. Haleluya. Sibabingelelo sisi nobhuti nomama nensizwa nentombi nabo bonke nje abantu abathe basilalela, abathe basivakashela, abathe abeze nje bezohlanganyela nathi emthandazweni ebusuku egameni lika Jesu. Bantwana bakwethu sithi nje sanibonani egameni lika Jesu. Mhlawumbe abanye sike sababingelela emini, nabo futhi sithi sanibonani. Mhlawumbe omunye yaqala ke nje akasibonanga emini. Siyakubingelela mntakwethu, siyakubingelela mfowethu egameni lika Jesu. Sizofunda Jesu likaNkulunkulu bese siyathandaza. Mhlawumbe nawe uyadlula, mhlawumbe usandlini, mhlawumbe nje uhlezi ubukela iTV, mhlawumbe usinikeze nje umsuzwana empilo memthathu. Sithandazele ke nawe egameni lika Jesu. Haleluya. Sifundele inceke izwi likaNkulunkulu egameni lika Jesu ngokukhulu ukuphuthuma egameni lika Jesu Kristu Inkosi. Amen. Sifundele incwadi yesambulo egameni lika Jesu. Funda khona uchapter number 3 egameni lika Jesu. Funde nje khona verse number 1. Ngeke sithathe isikhathi eside kumakhaza egameni lika Jesu. Siyabonga ukuba nize nizohlanganyela nathi emakhazeni anje. Haleluya. Egameni lika Jesu. Funda nceko ngenxa yesikhathi nekuthi sesiyaphuthuma. Funda egameni lika Jesu Kristu. Amen. Siyafunda emabhayibhelini ethu incwadi yesambulo chapter number 3 verse 1. Nakuyo ingelosi yebandla laseSadesi laba ukuthi nakho akushoyo onawomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu lezinkanyezi eziyisikhombisa. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile. Manje before sekuyona le ndaba ekhulunywa lana, cishe sonke siyazi ukuthi umuntu mayekhula angene esikoleni emncaneni bakhe afunda grade 1 grade 2 grade 3 aqhubeke nje impela kuthi makuphela unyaka noma ithemu kubuye nje report eshoyo ukuthi njengoba efunda nje ufunda kanjani, njengoba efunda isikole uqhuba kanjani, uyaphasa noma uyafeyila, uyiphethe kanjani. Ngoba yamazwi kubuye nje report yendlela ayiphatha ngayo esikoleni. Ngamdala ngamncane ngawufunda grade 1 ngawufunda grade 12, kodwa lento yokuthi uyafunda nje kuthi makuphela unyaka kube nereport, kuthi makuphela unyaka kube nento eshoyo ukuthi hayi thina bambhekile la esikoleni sithi uyiphatha kanje, thina bamgadile la esikoleni sithi wenza kanje. Manje nomuntu uphila emhlabeni egadiwe ezulwini, uphila emhlabeni ebhekiwe ezulwini. Manje ngaso sonke isikhathi ukuthi makuphela unyaka noma kungasho makuphela unyaka, ngeyikhathi noma ngeyindlela ireport yehla ngayo ezulwini iyehla ngomuntu ephila emhlabeni ukuthi uphila kanje, wenza kanje. Njengasesikoleni, ngoba umuntu mayisaphila emhlabeni usuke seklasini, ngoba umuntu esaphila emhlabeni usuke sesikoleni ngoba usezulwini esingaphela esikho. Funda nceke futhi verse number 1. Verse number 1. Yeah. Nakuyo ingelosi yebandla laseSadesi laba ukuthi nakho akushoyo onawomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu. Lana-ke kwakuwumbiko, kwakuyireport maqondana nebandla laseSadesi ngalesi sikhathi. Kodwa namhlanje sinombiko maqondana nendawo yaseMobo namhlanje. Ovela ezulwini omaqondana ney'nsizwa ey'hamba kulezi y'ntaladi, omaqondana ney'ntombi ey'nyathela kule ndawo, omaqondana nomama baphila kule ndawo. Glory to Jesus. Umbiko ovela ezulwini, funda nceko. Nakho akushoyo onawomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu. Yes. Lezinkanyezi eziyisikhombisa. Uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba
uyaphila kanti ufile. Iripoti lena eyayivela maqondana naleli bandla okuyiripoti ethi mayifane nendawo yaseMobe ebusuku ukuthi kungathi insizwa neyintombi ey'nyathela kule ndawo iningi laso zinegama lokuthi bayaphila kanti bafile. Isho ukuthini lento? Lento ngamafuphi nje isho ukuthi umuntu lona onegama lokuthi uyaphila kodwa yena ngokusezulwini ufile. Kunento uNkulunkulu ayenza mhlazane edala umuntu. Wathi uNkulunkulu uma edala umuntu wamdala umuntu wayesefaka umuntu ebuntwini, wayesemshiya emhlabeni. Wathi uma emshiya emhlabeni washiya umuntu enomuntu kuyena. Kodwa kwathi umuntu uma ehamba wahamba walahlekelwa umuntu wasala negama lokuthi umuntu, wasala ne-title yokuthi umuntu. Yileyo ripoti esilethile endaweni yaseMoba ukuthi kungathi kuneyinsizwa ey'sele negama lokuthi ziyinsizwa kodwa ubunsizwa kuba bukho. Kwangathi kunababa basele negama lokuthi bangobaba kodwa ubaba kubo bufile bukho. Safika isimemezelo esivela ezulwini lathi kwangathi endaweni yaseMoba bakhona impela laba basele negama nje. Kodwa umama abusekho kwabanye. Sekusele into nje yokuthi umama, kodwa umama bona usatholakala. Ubona ngani? Ubona ngokuthi ngaso sonke isikhathi kunezisu abayihushulayo, kanti omama benzi njalo. Omama bayabeletha, omama bayasithwala isisu, kodwa ngayizwa ukuthi labo banamhlanje banegama lokuthi bawomama kodwa babona baphilela ukuhushula izisu imihla namalanga. Glory to Jesus. Kanjalo neyintombi. Oh my God. Sele negama lokuthi bayaphila. Sele negama lokuthi zintombi, ubutombi abukho kuso. Ubutombi abufumaneki kubona. Basele negama nje. Baphuma ngamawindi bayolala. Bayenza mshuku bayafeba. Yini ndaba kwenze njalo ubutombi abusekho. Usele igama lokuthi intombi kodwa intombi abukho. Iphilela ukuvula amathanga nje. Iphilela ukuvula amathanga imihla namalanga. Iphilela ukuhushula izisu. Namhlanje kwanti igameko ey'ningi awusanqeni uthi uphuma la uhlangane nengane edashibhinini ngoba manje umnikazi wayo noma umama wayo uyishiye emgonyeni. Awusangeni uye esibhedlela ufica ingane ey'zaliwe kodwa abazali bazo bayishiyile, bayishiye khona baphuma baboneka. Yini ndaba umama busekho bo? Hey, Shane, Jesus. Usele negama, usele ne-title, usele nokwaziwa. Kodwa eqinisweni izulu linento lingayisho ngawe ukuthi nakuba ushayela
kukhona nobaba abasele nalelo gama kule ndawo. Ubona ngani nceku? Ubona ngokuthi baba phela baba banama-responsibilities abo akhombisa ukuthi kusekhona ubaba kubo. Kodwa manje ayisatholakaleyo nto. Namhlanje obaba namhlanje baphilela ukushaya omama, baphilela ukushaya ingane, baphilela ukushaya unkosikazi, baphilela ukubonakala, ukwenza umonakalo odwa ekhaya kulana kungadliwe yona uyafebe ethaveni. Uzobuya edabini ethandela afika ashaya umama, afika ashaya ingane, afika ngashiya imali yokudla ngoba iqede etshwaleni. Sele negama nje, sele nokwaziwa kodwa kahle kahle akusekho ubaba kubo. Yes. Hallelujah. Oh my God. Namhlanje sekuba namakhampeyini emhlabeni, abantu basukume, kusukume no-government athi hayi ekasingene namgwaqeni simemezela ukuthi angeke ume ukuhlukunyezwa kwabantu babesifazane ney'ngane. Yini indaba ukuthi manje kunobaba banawubaba abangobaba ngamagama, bangobaba ngamagama kodwa abukho ubaba kubona. Yeah. Asizimamude kodwa silethela umbiko ebusuku, silethela umbiko ebusuku ukuthi kumaniseka yini mntaka baba ukuthi uyabona ukuthi usele naleli khaya, usele nokwaziwa kodwa wena ufile wena. Yeah. Wakankulunkulu ufile, wakankulunkulu awukho, wakankulunkulu awukho, wakankulunkulu awukho uqephesile, wakankulunkulu awukho urujile, wakankulunkulu awukho. Sele negama, sele negama, sele nethankhi yona yodwa, sele yona yodwa nje, sele yona yodwa, sele yona yodwa. Kwaze kwabuhlungu emhlabeni ukuthi sekukhona abantu abasele namathankhi nje wona wodwa. Abisekho umuntu emuntwini noma ebantwini. Namhlanje uqale ngisho ukuhamba la ebusuku, hayi ngoba usaba isilwane, hayi ngoba usabisha, kodwa usaba ukuthi uzohlangana nensizwa, uzohlangana nomfana okufanele ngawe uyakuvikela ukuthi uzokubamba inkunzi, okufanele ngawe uyakuvikela ukuthi uzohlwemula. Awusabe into, usaba umuntu. Yebo. Usaba umuntu ngoba umuntu abisekho ebantwini. Jesus. Ngoba umuntu bahamba baphela. Namhlanje impilo zethu abanye ayiqhubekeli phambili ngoba sithakathwe abanye abantu. Kunegama nje, Awunegama. negama sekuzothandaza, negama mfowethu, negama. Bhayibheli kwenza bekuthatha ukuthi into ebulawa umuntu enye yaso isono. Uthi umuntu mayihlangane nesono kucaca ezulwini ukuthi usefana nofileyo, ezulwini kucaca ukuthi usefana nofileyo noma ephila emhlabeni. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakwayaleza u-Adamu no-Eva wathi mabangadli emthini. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga badicide bekhohliswa inyoka, banquma ukuthi mabangadli, ngamanye amazwi baphula umthetho
isikhathi lithi iBhayibheli ngelinye ilanga khona enye indoda ogama layo kwakuLazaro. Lithi iBhayibheli le ndoda yayisifile, yathi mayisifile lithi iBhayibheli zaze zazini insuku futhi yayisinuka, futhi wayengasekho wayesesondela kuyena ngoba wayesefile futhi enuka futhi. Khona lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uJesu wasondela kuLazaro, lithi wamemeza efile uLazaro enjalo, efile isikhathi sokufa kwakhe singakashayi. Ebulawe ukugula
sono. Sesiyathandaza nangu umbuyiseli wabantu uNkulunkulu. Sesiyathandaza mhlambe kushunyayela izwi kaNkulunkulu. Kukhona la uthinteke khona, kukhona nawe la ubone khona isidingo.